Siyathokoza salukazi. Siyathokoza kakhulu ngemibuzo yakho. Uma ngothoba nzango masipulayo nyezinye sipulayo amathambo. Mphathwe khubala usandla sensimbi usigwebo sentambo ehliziyo ebomvu zamadoda. Tilikathelo abathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Ngizocela ukuchaza la ngiyawuza umbuzo wakho salukazi ukuthi kusho ukuthi lo mbuzo wakho usukela kulo ozalwa wembethe njengoba ucomment ekhona. Usobuza umqwambo uthi umqwambo yini? Kuyenzeka ukuthi ingane mayizalwa ekhaya incane izalwe inqwambile. Masikhuluma ngomqwambo suke sikhuluma ngani ngethumbu elithize esuke noma liyagaqela la entanyeni liyirole kulengane noma engalweni noma kuphi. Enye ingane iziphume ilibambile ngesandla iphume nalo khona lelide kodwa isuke libambile kwesinye isikhathi. Lapho suke sikhuluma ngani ngomqwambo kuthiwa lengane yenze njani inqwambile. Ingane ke mayisuka izalwe inqwambile iphume nalelo thumbulelo kuke kwenziwe kanje. Kuke kuthathwe imbuzi futhi kuyiwe emsamo fike kuthiwa nayi ingane iphume inqwambile. Inhlahla lento eze nazo siyayemukela kuleli khaya sibageze futhi nalabo beza nazo inhlahla. Ingane ke mayisuka inqwambile kudala kwakuvele caca ukuthi lo uzoba yini isangoma. Ngoba ini kunemimoya emzungezile lo mqwambo. Mase kusuka ke mase kwenzeka njena ke ma isinqwambile ingane. Kuthathwa imbuzi njoba bengishilo kuyiwe emsamo. Yona ke akusebenziswa imhlwehlwe. Basebenzisana isikhumba sayo. Bekhandele into eyiskipa noma into eyivesta. Yabo. Ilenyongo nalo mswane nikwenza njengosiko lenu lapha ekhaya niyenzele ngayo. Manigeza nigeze, manichela nichele kukini lokho uthi nina usiko lenu lithini. Kodwa lesikhumba kufanele siyenzele ukuthi ikhone ukwembatha. Yabo. Sengisho ukuthi sikhandwa njengevest njengoba ukubona izangoma. Lento eyisikhumba yenzelwa kanjalo. Izathu sokuthi yenzelwe kanjalo kwenzela ukuthi ivikeleke. Eyitheni ivikeleke eguleni, ivikeleke kakhulu nalabantu laba bezile nayo. Laba babambethe begezeke nabo bethola izinto zokugqoka. Yona ithi mayisigqokile lesikhumba nabo bagqoke. Yabo ngoba isuke ize nabantu. Labantu noma lo muntu oze naye fanele abe nempahla yakhe. Ungeke kuhambe kumthengele esitoro yena. Yikho kusebenziswa ini lembuzi. Lo muntu usuke enjeni usuke enqwambile. Lo muntu kusuke ecaca ukuthi ngempela uzokwenzani. Uzoba umelaphi. Yabo. Mase sibuya lana ke abantu ubungozi ababenzayo. Uzothola ukuthi umuntu akufanele athwase, akufanele abe isangoma, akufanele alaphe mase suka lo muntu efakwa ini umqwambo. Lo muntu loyo uthukwa ithonga ngoba lento ayikho kuye. Yikho umuntu ezongena ephehlweni. Ethi mayisephuma ephehlweni bemnqwambise ephume mayisephumile mase engasebenzi mase yasokola impilo yakhe ibanzima. Ngezathu sokuthi unqwambisile idlozi elingazange lize lizalwe naye. Yabo nguyena uyikhethele nje ukuthwasa. Yikho kuthiwa uma uthwasa fanele uthunywe ithonga. Ungayisukeli wena ngokuthanda umuntu ngoba ziningi izinto ozimoshelayo wena zona empilweni yakho. Yikho ke ngithi ke unqwamba kuyilokho bakulungisa kanjalo. Siyathokoza salukazi, sithokoza kakhulu.